denying Ushembe. I'm not denying any man of God. But I'm against indaba yokuthi kumele sithi ubheki ubheki. Bheki cannot be bheki alone. Baningi abantu abafana nobheki nebandlula ubheki. Angithi Ushembe akasinceku kaNkulunkulu ungangifaka amazwi emlomeni. You understand? Yazi yapolitiki. Angiyena umNazareth. Mara ngiyamvuma Ushembe. But ngimangazwa wena mongafuna ukuvuma abanye. uNkulunkulu ngimazela ngingavuma umuntu engamazi. Ungcono neyamazi Ushembe ngokwakho. Indaba yokuthi bakhona. Angiphikisi banamandla wabo. Ngithembisa ukuthi wena uthe iBhayibheli uJesu. Ilento kuphela ngiphikisayo. Kuningi okwenza lapha eBhayibhelini ongahlangani noJesu ngishona kancane. Ngiyakuvuma. You understand? Yabo. So musu ukuthi masikhuluma ngeBhayibheli because ayikho i-character ngeke eBhayibhelini. Khona umbathakathi lapha. Khona amantombazana ayithandana nabafana abaningi ngene kusho igama elokuzayo. Abathandana bakhona lapha. You understand? Ayikho i-character ngeke. Hayi ukuthi masikhotha iBhayibheli bese sithi fanele wonke umuntu ephushe indaba kaJesu. Mina ngiqabile angisho ukuthi uJesu bengekho. Kade ngisho nje eqaleni. Angimazi. Kungcono ukukhuluma kushuthi uyamazi uhlalile naye. Yabo Ushembe ngiyamazi yikho ngithi awukhuluma experience yakho uJesu nami ngizokukhulumela yami ngokwaShembe.